Uyakhula umthamo wezimoto emgwaqeni njengoba izisebenzi kanye nezivakashi ziya lapho zochitha khona amaholiday kaKhisimusi. Izikhulu zikhathazekile ngokungathotshelwa kwemithetho, ukugcwala kakhulu kwezimoto kanye nokungabi nazo izincwadi ezisemthethweni zokuhamba. But asinayo imoto singayigibela yaba. Yeah. Njengoba nawo ubona nje hayi ukuthi siyajabula yaba. Kodwa ifamily yasidinga nathi ukuthi iyosibona yaba. Owengamele zokuthutha eMpumalanga unikezele ngezimoto ezingamashumi amabili emaphoyiseni omgwaqo kanye nasezikhulwini. And we want to assure the public that these cars are going to be utilized to the maximum on the road. As a province, you remember that the last statistics for the previous year, we were the best province in terms of impounding unroadworthy vehicles on the road. And I want to assure the public in Mpumalanga that we are going to maintain that position. Emgceleni libombo ongenela eMozambique abantu bese bethukuthele isiminyaminya siqale ekseni kakhulu namhlanje. At this stage I can report a 7-kilometer queue heading towards the Bombo border. However, traffic is flowing. It is slow, but that's due to the heavy traffic volumes, but it is flowing steadily. The traffic police as well as SABC have done a sterling job to make sure that the vehicles keep going through the border as best as possible. Abashayeli bezimoto bayacela kuba balandele imithetho. Kulindeleke ukuthi wande umthamo wezimoto nakusasa.